lapha-ke ngize e-Jetline la khona esigaya khona ama-CD. So-ke njengoba kwaziwe ukuthi kusasa ngiyareleasa ngomhla ka-3 okuwusuku lami lokuzalwa. Mangifika la sengibhekana nenkinga la, senginenkinga entsha la. Manje ngiyabheka ubabayi, hawu sengibhekana nalo owabathi lo mfo lo wayezele uzodlala la emculweni thina sazocula naye uthi ulanda iy'tokwe zakhe nkosi yami. Hhayi sengithi ngoba angizwani mina nempi nodlame olungenasidingo. Ngitshela nje i-team yami ibandla engihamba nalo ngoba ngihamba ngekhumbi yami la, ikhumbi yami lemhlophe ngiyikhiphe erenkeni. Ngihamba sengamtshela ngithi hayi manini mlindeni lo naye athatha wakhe ama-CD yahamba. Sithi phela nkosi yami-ke uzovele naye phela athatha ama-CD yahamba. Usebona mina, mayebona mina phela vele a-celebrate avele kodwa akahlanye. Uselokhu ejikajika ngemoto lapha phambi kwami angimazi wenzani. Ngithi wenzani futhi lo, yabo ngithi awuthi ngehle emotweni ngimkhombise hayi angimzaba angimushi nakancane. Ngiyehla nje emotweni ngithi uyahamba ngibona imoto ngetshaye ehlanyisa iyoshona le. Uyabuya futhi njalo abayihlangisa lapha. Mabefuna ukukhuluma nami abeze kimi, bese kulokubeka ethimini yami bawufunani. Abeze kimi, mina umuntu okhona la. Hey, so kunjani? Angiphila. Hayi, sikhona. Niyaphila? Asengifikile. Ngiyakhuphuka. Okay. Ngizolanda-ke iy'toko ngizokwazi ukuyibhala kahle ngokwama-branch wonke aseNingizimu Afrika okuthe afaka ama-pre-orders. Ya, ama-CD yakho uwabhalele naphakathi asekho yonke into uma uvula uzobona. Oh, okay. Okay, siyabona. Nasi isitoko sakho. Iso sonke lesi amayini ama-box. Yes. Okay. So I will ask for ngizodinga if possible, can I get empty boxes? You can. No problem. Yeah, please. Can you help me with those boxes because we need to distribute. How many boxes? I need many of them. I think it's for, I need 100 more. 100 more? Yeah, because we have 200. Okay. Okay. All right. Yeah, I think we need a. Okay. So, kulungile. Sizithatha zonke. Okay. So tell us make this like. Fish. I see. Okay. Yeah. Let's confirm. It's not city atata into omunye umuntu. Sibula wabani. Okay. Here we go. I see about 30 minutes. Then sikala good see tape. Yariliza ngisabonakele. Ma, elengamne nga, elengamne. Ah, elengamne nga, elengamne. Same size, like me. Thank you. And I thank you for this. Ngiyabonga sisi. Ngibonga nanokwethembeka kwenu. Yes. Ukuthi umsebenzi ningawuxoxa ngaphandle ningawuphucuzi. Lokho nje kuyisibusiso kukhulu noma phela nathi umsebenzi wethu lo esijabulisa ngaba. Okay, then manene kuba urima. Oh. Yeah. You got paid. Yes. Nina ngiyalebuka. Ngiyalebuka. Ubereka mbereko wa. Awu. And now one day. Oh, Sunday. Which means you feel everything. That is no, this is the causality. Yeah. Oh, thank you. I'm so special. Sengijatshela nabasebenzi-ke bayangitshela abasebenzi ukuthi hey siyabonga khuzani makuzogaya wena sithola i-overtime siyakhokhelwa same time. So ngenxa yakho sesithola ukuthi sikwazi ukuthi sidle sithola ukuthi sikwazi ukuthi sithole imali eyiningi kufana nokuthi sithole amabhonasi uma ngabe uzosebenza wena ngoba ugaya iy'toko ey'ningi. Yebo sisi. Entsha noma yazithanda anike
unambethi ngena unambethi manje phethe 8,000 is a 4 box njengoba siphethe ibhuku sibhale wonke ama-branch athe afaka imali ya-order because ngokwesivamo ama-branch uma e-order avamise ukuthi i-CD ingakaphumi isuke imali esifikelele u500,000 esuke isifakwa ama-branch ngenxa yobuningi babantu abasisaphothayo so-ke uma ngabe lowo mabhange ezebhale kanjalo kuwumsebenzi onzima-ke lo kufuneka ukuthi ubhale phansi lawa mabeceda lawa amancane niyabhala ngama-making pen ukuthi le izofaka amaluza le izofaka amaluza le izofaka amaluza please siyawaba ngamabhokisi ama-branch wonke siyawabhala bese siyawathumelela-ke amanye siwafakela ngisho emabhanoyini njengama-branch ase-Cape Town sifakele ebhanoyini ikwazi ukuthi makuphuma i-album masiyifake ngo-12 ibhanoyi liya-12 makuphuma i-album ngo-2 ne-branch yase-Cape Town isikhona i-album e-Cape Town. Yebo sesikunjani? Ngikhona. Okay, asiqale kulena-ke le yama-disk abaze befone and your stock is ready. Sizosifaka isitoko sizosifaka kulesi siyeThekwini kusasa ekuseni. So ngicela umfonele afinalize because siprintile 500 already yabo. So i-interview yokhozi is confirmed. Ayingabe nisayona le. Yeah, ngicela kodwa ulokhuzana ngakwazi ukufonela uZuma manje for indaba yama-CD or kwenzakalani? Kwenzakalani ngama-CD bazokhokha nini kanjani? Yeah. Okay, please ngoba I think isitoko senu sizosala eGoli or sisifake kulezi moto eziyeThekwini. Okay. Engakusho nje ukuthi mina-ke ngisebenza kanje. Unyaka obhizi ngiyazazi ukuthi ngiba busy isikhathi esiningi. So mina uma ngisebenza ngokuyikhandla kakhulu. Mina ngifika e-studio ngifike ngicule ingoma eziwu-14 ngifike ngifake ingoma eziwu-14 ngicule ingoma eziwu-14 ngifike ngifake 30 or more than 30 ngiyicule zonke then bese ngiselecta the best 14 kubantu so-ke ukuthi kubhizi okwenze kunjani so mina ngiyazi ukuthi as long as umsebenzi wami wokucula ungaphazamiseki right yebo akubanga unyaka omuhle njengonyaka ka-2020 futhi akubanga unyaka omuhle uma siqhathanisa indlela yokusebenza imbalela endlini yo-lockdown kuyasiphazamisa ngoba kuthi uma kuvuleka bese kuvuleka kakhulu njengoba sazi ukuthi bekunokhetho kunayo yonke into abanye babaningi bebey'buza ukuthi abaculi bazosebenza kanjani njengoba bebhizi kanje kanti mina njengentuthwane ngisebenza ehlobo ukuze uma ngabe kushaya ubusika ngisaphuma emgodini engakho-ke abantu bebona ukuthi ngisaproduce iquality noma kuthi ngibhizi kanjani ngoba ngisebenza sakhaya okulandelayo